wena uthembeki uyazazi. After 10 years kuphi? 4. Wasishiyela something. Yes, uzothatha abantu. Uzothatha abantu. Yona. Asufike. Bana, chocolate. Imihlolo engaka. Inyakanyaka ematrasini. Uyazi ukuthi awukhona izinto ukuthi awubani. Le phone le eyomphakathi uzokwazi ngani ukuthi ubani lokhuluma. Sho. Yewena, ngifuna ukwazi ukuthi into abazana na. Ungani umfazi. Hey, makuyila mali tshantshara kwala emikhukhwini. Awumbheke lo. Uzini? Uvusi? Nini? Kodwa leli kansela emalume kodwa yini linganakhele kahle umgadi. Ngizoke ngikhulume nawe. Beda. Uyazi imoto yami ayikhona ukungena la. Ibona i-scrap kodwa yona Fanele mshana yiki imoto engenayo la. Ayisindathina nje bama-2 series. Hayi laba yama yellow pages hayi kulula kuphela. Kodwa nje kodwa. Lalela malume. Yabona ngiyethele insimbi kanti ngisiphelile. Yes. Awufani nami. Ungathi makuthiwa nangu malume wami nibe namahloni nami ukuthi. Bonakala mfana uzalo Buka. Yabo. Hey. Wezwe lento ngathi usiliwe. Hayi, ngathi amafuthi yashibile. Kuyashekela. Yayo insimbi. Yabona ke le mshana La Scott of la Paris. uzoyishaya mshana lena manje Sunday school yabona. Yokhuluma nabafundisi. Uyohlangana nawo kanjani? Nabo princess. Kodwa nansi othisha xo. Buka. Nansi insimbi. Yabona insimbi le. Insimbi. Yabona? Awulinganise le. Insimbi. Yabona? Kuleka. Yebo mshana. Hey. Mshana. Yeah. Tshena mina ke ayibulukwe ngizokuzamela ziselela lapha emotweni ngokuthi ukulethele lensimbi leyo uyabona ukuthi nawe mangabe wena mfana uyalibona kodwa le yakho ukuthi yetweni nawe ubonakala impela ufike lapha ubona leli lifana nento omdala le umuntu omdala bayiseshaya lenzo zakhe shalo umhlazi uyakuthi nawe manje okay yenza manje umadoda Uyapi manje? Le phone ithi ungena ngoba ngiphendula ukuthi kwenzakalani ngayo. Mawuceda uyaphuma futhi ne-2 series uyapi makuwenza kanje? Ngikuhlupha ngani? Ngifuna ukwazi ukuthi uyapi. Soqalile isikhoshi ngale zinto zakho ne. Soqalile ngale mikhuba yakho emibi engayifunda. Ngithi yabona. Ufuna sicabane isikhoshi. Uvusa ushonile. Sikhoshi ngithe ngihamba nawe angisasuki la. Angeke ngigijime kangaka ngiphume endlini bese ngifike la uthi uyangijikisa. Nami ngiyaya kuvusa uvusa beka isihloko sami. Angiyindawo. okay kodwa ke ithi mina ngihambe ngiqale ngicheck situation Angeke sikhoshi ngikuvume lokho wena uthembeki uyazazi nawe hamba nawe sikhoshi. Angifuni ukufika lapha sekuthiwa amen uvusi sekabekiwe sekashonile vele sekuphelile ngayo. uyajikhala mfana ayisho Sikhoshi ifone. yenzani Ifone yakho iya-ring. Sikhoshi 10 rand lento le yifuna umphakathi le. Nkosi yami le ndoda kodwa abantu lo. Hello? Safayilo umphakathi. Aye, bas. Listen, don't shout. This is not for Stephen. Yeah? Yeah, I call now. This is not phone for Stephen. This is phone from Pagat, bas. As community. Yes. What Stephen are you looking for? Short or black? Oh, the drivers. Yeah, call back 15 minutes. I give the phone. Thank you, sir. Sikhoshi uthatha ifone yomphakathi. Hawu ngashela endlini madoda awungafa. Relax, relax. Sikhoshi letha. Sikhoshi ulindile la. Wena uthatha le phone. Ubonga. Qala kuStephen lo drive.
Ngika le phone amtshela umlungu uzofonela futhi. Bowusayaphi na ifoni yabantu? Ikhohliwe kanti inkinga yakho. Sheshisa, umile la. Ungahambi le. Ngeke ngazi. Scotch, please do the rock. Scotch is waiting. Ima do Scotch. Buka mina.